Sanibonani bazalwane emakhaya, nikhuluma noThandazo Mdunga eJohannesburg eJuzi. Namhlanje sizokhuluma ngamathuna. Ukuthi amathuna kufanele siwaphathe kanjani. Ngoba abantu abaningi bashiya abantu emathuneni bebangcwabile bangabisabheka emuva. Kanti amathuna kufanele sibe nolwazi lokuthi yindawo lapho esibeka khona imizimba yihlobo zethu esithandayo. Yingakho-ke kufanele ukuthi mase sibabekile emathuneni bese siyaphindela futhi siyobheka emuva. Yini na esiyoyibheka emuva? Siyobheka ukuthi amathuna asesesimeni esiright. Ngoba amathuna ayaphazanyiswa kakhulu. Okubalulekile ekufanele sazi, kumele sazi ukuthi uma amathuna wethu sisiwashiyile emva kwesikhathi eside, kukhona abantu abasebenza ngamathuna, benza iy'nsebenzo emakhaya nasebantwini ngamathuna. Manje ufuna wena uqaphele ukuthi elakini ithuna lingabi yisedlalo salaba bathi bona basebenza ngomoya kodwa bevusa abantu emathuneni. Jwayelekile-ke ukuthi kube amathuna wakudala. Kufunwa lamathuna wakudala lelo solibonayo ukuthi lishone phansi. Abantu bakhabo lethuna abalihambeli lethuna. Kuthatheka i-advantage kulawo mathuna. Kwenziwa iy'nsebenzo zobumnyama, iy'nsebenzo ezimbi. Fanele sifunde ukuthi emathuneni indawo yokuthula. Yindawo ethulile ekufanele kube yindawo engaphazamiswa. Kukhona izwi engiyaye ngilizwe mebengcwaba abafundisi. Bathi lo olele angabisadelelwa. Noma ngeke ngiliquote namhlanje ngoba anginasure ukuthi likuphi. Kodwa likhona lelo zwi. Manje yabona mosonilele nini emakhaya. Bayavuka abasebenza ngobumnyama. Bevusa umuntu emathuneni, bathakathe ngumuntu wakini, emvuse. Nilele nina, aniboni lutho. Yazi maningake niphindele niyobheka lapha nizobona ukuthi alikho kulesimo enalishiya liyilo ithuna. Thola ukuthi ithuna selishintshile. Yingakho kubalulekile ukuthi uma uceda ukungcwatshwa ubekusise lapha emathuneni. Kubuhlungu kangakanani umuntu ethi sethulile emhlabeni sekufanele ukuthi ayophumula bese kuba khona bazomvusa. Yabona kungcono uma kuukuthi uzivukela yena, uzizele emndenini, uzohlupha umndeni wakubo ngendlela, ngezidingo zakhe. Hayi ukuthi kusuka umuntu athi yena uyalapha. Kodwa manje ulapha ngabantu asebathulile, lapha ngabantu abangasekho nabagangayo abafuna ukuyomosha impilo zabantu. Baya kuwo lamathuna. Laba bakudala. Manje namhlanje ngizothi akabantu basukume banakekela amathuna. Ukuze kubonakale ukuthi la emathuneni akekho umuntu ofika azophazamisa. Nokuthakathana nodwa ni umndeni kukhona. Khona abanyonyobayo baye emathuneni bayonithakatha. Umuntu afika athatha inhlabathi yamathuna anisebenze ngayo. Kungalungi lutho empilweni zenu. Nezihlobo zethu ziyaya emathuneni ziyoyenza imigilingwane. Maye kubalulekile ukuthi amathuna anakwe. Ngiyazi futhi ukuthi abantu, ubuningi babantu abaye emathuneni hayi ngoba bengafuni, kodwa ngoba besaba ukuthi sothi siye emathuneni sihlangane nento enkulu. Uthola ukuthi amathuna acushiwe. Lo wakini oya emathuneni ningazi nina. Unicuphe ngisho ukunicupha ukuthi manithi niyafika nina. Into zenu zibhede zibe mabheketwane.
ngoba ninyathele emathuneni. Manje namhlanje ngizoletha ukuthi nakuba kunjalo kubhizi ngaleyo ndlela emathuneni, kodwa kuyafuneka ukuthi uye ethuneni lakini. Ungaya wedwa emathuneni kodwa ungayi empty handed. Amathuna afuna ukuqashelwa, amathuna afuna ukugadwa. Emathuneni kudingeka ukuthi kube nesikhathi sokuthi kuyoklinwa. Kwala noma senifakile i-tombstone, kuyadinga ukuthi niye emathuneni niyayiklina le tombstone, niyacenta right round ilitshe. Kangakanani-ke makungekho litshe, ukhula oluba lapho. Ake siyekeni isihlungu esingaka sokuyekelela amathuna. Uma nisasekhona, izihlobo zisasekhona, why abantu kufanele mabashiwe emathuneni bengcwatshiwe bese bayayekelwa kanjalo ingathi balahliwe? Masikhumbule ukuthi labantu abantu esibathandayo, sibathanda noma sebehambile emhlabeni. Siyabakhumbula. Manje-ke kuyadinga-ke ukuthi kuyiwe emathuneni kuyoklinwa. Noma i-tombstone ingekho, uphatha ispade khalavu, uphatha imforogo yengadi, uphatha amanzi empompini, bese uphatha lesiwasho okuthiwa i-potassium. Potassium umuthi osuka kudala le kubogogo nabomkhulu, sikhula nje ukhona, uyasetshenziswa emakhaya. Igama elijwayelekile kuthiwa umanyazini. Umanyazini usebenza into eziningi kakhulu. Manje ngizokhuthaza abantu namhlanje ukuthi mangabe uyasaba ukuya emathuneni ngoba usaba ukuthi ithuna liganyiwe, niyayazi impini nenibhekene nayo niwumndeni, noma kukhona abanyonyobile bayoganga ngamathuna kini, yazi umanyazini uzifo zonke. Uyahamba laphana uphethe i-5 litre yakho yomanyazini futhi wenze ube strong. Phatha i-5 litre yakho yamanzi clean from empompini. For ukuyoklina, lokhu kwenzelani? Uyoklina nje. Ufike laphana uthele umanyazini right round ithuna, whether line tombstone or alinayo. Thele right round, uthele phezulu, phezu kwalo libe manzi. Nisale-ke bese niyaklina-ke lapho. Nisebenze, nisuse wonke ukhula lapho. Right round uthuna nibekisise kahle ngamatshe libe lihle. Niliharike, angithi usuke ungayelanga ukuthi uyocela, awuyi kuyocela, awuyi kuyopayisa, awuyi kuyomangalela muntu emathuneni, kodwa une-concern yokuthi ithuna labazali bakho noma ithuna likagogo noma likamkhulu noma kabani wesihlobo sakho sithandayo alikaze li-attend. Kodwa namhlanje ngizoletha lokho ukuthi abantu abake basukumela amathuna. Yabona uma usebenzisile umanyazini, ngisho noma ngabe kufakweni lapha, ngisho noma ngabe khona abake banyonyoba, beza bazoyenza ubumnyama phezu kwethuna, buyafa. Umanyazini unamandla amakhulu kabi. Ungalandanga imithi enzima okukhulunywa ngayo, umanyazini nje uklini ithuna. Mase nicedile nithathe wona lamanzi lawa eniwakhe empompini, lawa ngenalutho, nizihlambulule ngawo, ngoba phela emathuneni mawuyile kufanele ukuthi uhlambuluke. Siyahlambulula masibuye emathuneni, sonke lokhu siyakwazi. Lamanzi-ke wakhe empompini niyageza kahle izandla, niyageza kahle izandla, niba clean, niyaliharika nishiya lilihle. Noma kuyi-tombstone kanjalo niyalikorobha. Korobhe kahle i-tombstone, lusule yonke right round, ucente right round libe clean. Yabona ngokwenze njalo ubonisa uthando lwakho onalo ngesihlobo sakhe esingasekho, okokuqala lokho. Okwesibili, ungayelanga ukuyocela inhlanhla nezibusiso lapha. Uthi nje wena nje yazini ufike laphana nisebenze
nihamele niculele nje kamnandi njengomuntu ohlele ekhaya oziklinelayo, nikline maniceda ningaceli nalutho, phela asinjalo emathuneni ngoba kuyocelwa. Ukuklina njengoba nawe wenza la uhlala khona ukuklina. Ungathandaza uma ufuna ukuthandaza, ngoba phela umthandazo awuthandazi lo muntu oze kuye ethuneni, kodwa umthandazo uya kuNkulunkulu. Zonke izinto eziphansi komthunzi welanga zingezikaJehova. Manje-ke ukhuleke noma ushaye ubaba wethu osezulwini, mawuniceda nihlambulule nihambe nibuyele. Lapho-ke nenzeni, aniyelanga ukuthi nithole something in return, kodwa nenze into okuyiyo, into ekufanele niyenze. Klina amathuna asekhaya. Unga-expectanga lutho in return. Ngani? Ngoba isihlobo sakho leso sishiye lapha ekhaya. Nawe la uhlala khona ekhaya uyaklina, uyageza. Kodwa le la nicwabe khona, mase niflathele kubuhlungu yazi bazalwane, ngesinye isikhathi nithi nize emncwabeni. Nithole ithuna lalifakwe i-tombstone enhle. Ihodlokile, izibhobokile ngisho naphakathi lakuhlephuke khona ilitshe, kwamila utshani, uyabona ukuthi labantu bahamba ungohamba. Mhlambe uthola ukuthi le tombstone yabekwa very early ithuna lingakashoni phansi. Manje ake sithi mesishiya ihlobo zethu emathuneni, sibuyele. Yabona uzothi noma uthi uyaphahla, noma uthi ucela inhlanhla kulaba-ke abacelayo-ke ebantwini basemakubo abangasekho. Kuba kuhle ngoba nalomuntu omklinelayo uyakubona. Uyakubona ukuthi uyaklina. Anyeke aze akuyekelele. Uma nawe sowufuna inhlanhla, usuphahla lapha, niyabona ukuthi kuba lula. Hayi uyofuna inhlanhla, uyocela laphana inhlanhla, kodwa nimnakile nokumnaka lo muntu. Yabona njengoba ihlobo zethu zikwazi usuka zize emakhaya noma emini noma ebusuku, mazithola ikhaya lingcolile, yazi alingeni idlozi. Khaya melingcolile alingeni. Yabona ukuthi noma sowuhambile emhlabeni, ubuklini uyabudinga. Ulibele ungasekho enyameni, ususe emoyeni. Ngoba yabona ikhaya elihlala ngokungcola, alithandi idlozi ukuhlala lapha. Libi khona. Kuze kube ngathi khona ukuganga okukhona or ikhaya lathakathwa, akuzange, izandla ezingekho. Manje-ke ngizocela nami ukuthi akiswanakeni amathuna as much as sinakekela amakhaya esihleli kuwo, asiwanakeni amathuna. Ninganakekeli amathuna ngoba senenza umsebenzi ekhaya. Yabona ukwenza umsebenzi nokuklina ithuna izinto ezithu. Mase nenza umsebenzi senenzela lo muntu. Niyamenzela umsebenzi, niyaya nasemathuneni, manithola laphana kuyihlathi nenzani niyaklina. Mara makungabi yinto eyenzeka kayi-1 after 5 years. Klinana amathuna, nikalise isikhathi ukuthi sesinesikhathi eside khona manje imvula njengoba zina kangaka. Anjani amahlathi lapha? Noma bekhona abantu abaklinayo emathuneni, ngeke bakline eziclean ezinina benizoklina ngakhona ngoba nina niklina deep ngoba amathuna wenu lawa. Siyazi futhi ukuthi bukhona ubugebengu emathuneni. Wesinye isizathu esingenza ukuthi abantu basabe ukuya emathuneni akusubuthakathi kuphela. Nobugebengu bukhona ngoba abantu bayagejenga bayabulawa emathuneni. Awuyi wedwa, ufuna i-protection. Kukhona abantu abahleli lapha emathuneni abasebenza ukuklina amathuna. Niyabacela labo bantu, bayanikhombisa nenamba yamathuna mangabe anisalazi, as long niyiphethe inamba yamathuna, bayawazi amathuna ukuthi ama-section ahluka kanjani. Bayanikhapha laphana. Uyangena futhi baze baniklinele. Kodwa mina ngithi wena ziklinele mase banikhaphile, i-protection ikhona. Or usuka ne-protection from ekhaya ngoba vele emathuneni kunobungozi, angithi indawo ithulile. So igebengu ziyathanda ukuthi zihlale laphayana. Kodwa ukuthi kuneyigebengu, ukuthi kunabathakathi, akusho ukuthi masiwaflathela amathuna. Asenze ngako konke okusemandleni ukuthi emathuneni siyaya. Siyawanakekela amathuna wethu. So manje into engizoyisho-ke kubazalwane namhlanje ukuthi asike siwasukumeleni amathuna wethu. Ngicela iNkosi besithele umusa. Amen.